Bengithi lizokuna isahluko sesithupha. Umhlengi owayeshiye unogada ezibuza eziphendula. Washaya kancane, watshikiza kancane, wabamba ikheshi, wangena kulo kwaqede kwagcwala amakha phakathi. Wenyuka ngalo waze wayokwehla phezulu. Ehle qede ashaye kancane, eselokhu eziphephetha. Eseqonde kwaNontobeko. Afike emnyango angqongqoze ngezinedumbe. Angqongqoze kanye nje uvuleke umnyango kucace nje ukuthi kade elindelwe lapha. Kuvuleka umnyango nje sezibuyile futhi lezo zothikuthukwane ezazimfoma ebusweni. Namadolo ayengasazibekile phansi axegiswa uvalo olalusho ukumqeda nya. Imvulele bandla ingane yabantu imbingelele ngobuso bayo obuhle isimanga obuchachambile obuphuphuma injabulo engabuzwa. Sawubona sithandwa sami, kusho uNontobeko evula izingalo, esondeza izindebe efuna ukuqabula esithandweni sakhe. Ethuke athi dlengelele nokho ebona isithandwa sakhe sibanda nje. Simedlula simshiya ethothongene emnyango. Siyoma eduze kasofa qede sigqolozele odongweni okwakulenga kulo imihlobiso nezithombe zikaNontobeko. Kwenze njani Mhlengi? Kubuza uNontobeko ngakumangala. Esondela kuMhlengi ngokungabaza. Usevele waphaphatheka ngomuzuzwana nje ebusweni. Isifutshana lesi sesiyagubhozela ngenxa yovalo kwazise uyaqala ngqa ukubona umhlengi wakhe enjena. Eyi! Indaba ende Nontobeko. Kangazi nokuthi ngingayiqala kanjani. Esho ngokubhocobala umhlengi. Edonsa umoya kakhulu, ephenduka kancane ehlala kusofa ngokuzihudula. Ebethela izandla isiphundu, ebuye ezisusa ebambelela esihlathini. Kucacele ngisho ingane encane nje ukuthi lukhulu lumkhungethe lo muntu. Amlandele noNontobeko ezihudula. Ahlale eceleni kwakhe, ezama ukwelula isandla, efuna ukusibamba bandla isithandwa sakhe. Singasinaki isandla esikhishwayo isithandwa. Kunalokho sigobodise ikhanda, sidonse umoya kakhulu. Emva komuzuzwana siliphakamise ikhanda simgqolozele ngacweba izinyembezi uNontobeko. Ngicela ukuqala ngixolise Nontobeko. Liyahedlezela iphimbo. Uxoliselani Mhlengi? Kwenze njani? Ebuza ehlahle amehlo. Kunzima. Ewudonsa kakhulu umoya, enikina ikhanda. Hayibo. Kanti yini kangaka mhlengi wami? Kangazi Kangazi ukuthi ngizoyiqala ngithini le ndaba. Esho elihlomisa phansi ikhanda, efaka isandla ephaketheni, ekhipha iduku. Aliyise emehlweni iduku, asule izinyembezi lezi ezaseziqala ukuwohloka. Ndabani leyo? Ephinde ebuzisisa uNontobeko, elokhu egqolozele belu isithandwa sakhe. Osekumxaka manje ngukuthi akazi noma azame ukusibamba yini. Njengoba singavumanga nje isandla sakhe besilula ethi uzama ukuqinisekisa ukuthi kasikhululeke simxoxele lokho okusiphethe kabi.